Africa my continent, Africa my home. Sise Africa kuyi South Africa kwaZulu. I district umkhanya kude. Kusemboza la uwa 13 mangingaphosisi la sikhona. Semzini wakwaGumede la ekhaya. Hey, angazi ukuthi ngizoqala kuphi. La kulendlu le. Kuhlala nangu dadewethu. Dadewethu, awutshela abantu ukuthi ubani wena. Umakhisimuzi waGumede. Khona kule ndawo. Khona kule ndawo eGenuka. Yes. Lana uhlale nini la? Mhlawumbe sengina 4 years ngihlezi lana. Usuhleli lana. Yebo. Ingane zingako nazo? Ingane enginazo zu-4 manje. Lezi ingane uhlala ulala nazo la? Yebo. Hey, ngicabanga ukuthi akukuningi engizokusho kodwa uyabona usizi. Uyabona makhulunywa ke ngosizi. Lana into eyenzekile ke, kube khona i-disaster la, kwaphephuka izindlu. Makuphephuka izindlu, abantu bapheshukelwa izindlu. Kwase kuba ukuthi ke nalo dadewethu kufanele ukuthi ke angene kulolo hlangothi lo noma kulolo hlaka lolo, kodwa singakafiki lapho, awuyibukele, ngizokunikeza, uzoyibukela, uzoyikhandela wena isitory, uzoyikhandela wena udaba. Yabo nje, nanti ibhodo, yabo leli ibhodo leli liyakutshela ukuthi kade kugcine ukupheka la. Phela kusekuseni manje, ngiba sifika la kusekuseni, leli ibhodo lizokutshela ukuthi kade kugcine ukupheka. Nima uthi uyabheka la, akukho la kubaswe khona, vele kuzobe kubaselwa ngoba akukho lutho. Nanti ibhodo le, ngoba phela endlini, ngoba uhlala la lo sisi, kufanele ukuthi la kunempuphu la. Mangivula la, funa ngifice impuphu la, noma ngifice rice, ongayifica ngempela impuphu nansi, yabo, isilapha phansi semaqakaleni manje. Nansi impuphu yakhona. Right, asibone ukuthi ke ubhontshisi sowufica ngaphi. Awukho kwawana, awuthi sibo kanti yini esizoyifica oyipheka nalempuphu. La uzofica insipho ayifakela ikhabethe, ufice kuno cooking oil. Ya, izona zinto usuyabona ukuthi le mpuphu le uzoyipheka nani, ngoba kwakhona la ma malina izulu, uthi udadewethu ubasa emnyango, malina izulu uzobasaphi? Uzobasaphi? Ngoba kuyasho ukuthi akubaswa la phansi, ngoba useyithatha ilokhuzi, akadlali lo, akanasikhathi sakho. Into eyenzakala la, makuthiwa ubasa la, lezi impahla ke bese zibanja, ngoba umgibe lo, i-wardrobe, intuthu izosuka ize la, kuzovele kusho. So ngitshela isimo sangaphakathi, usizi kusemehlweni, usizi endaweni. Asambe kuyibuke, ngikukhombise nje le ndlu la ahlala kuyona umuntu, bathi usehlale cishe iminyaka ewu-4. Asambe sesi. Nkosi yami, Jesu Kristu, sizi. Usizi kweminye imizi ke luba kanje. Woza lokhuza, hawa, hey lokhuza, hey, woza lokhuza, hey, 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 may, oh, hey, hey, woza lokhuza, woza lokhuza. Manje ushayekile, uvele washaya. Woza ngapha sisi, sibona, sifuna ukukhombisa nje umuntu. Woza ngala sisi. Iyona indlu le umuntu ahlala kuyona, hlala nalezi ingane, nalengane engaka. Uze ngapha, woza ngapha sisi, woza. Mayithi umuntu sengihlalela cishe 4 years esimene njengalesi, nasi isimo sakhona. Uyabo la, alikho ingaphakathi la, alikho ingaphandle, ngoba makunengaphakathi endlini kusuke into izothi ma ungaphakathi endlini awukwazi ukubona izinto ezenzeka ngaphandle. Lana ngaphakathi ubona yonke, ungaphakathi ubona yonke into eyenzeka ngaphandle. Uma umi la ngaphandle ubona yonke into eyenzeka ngaphakathi. Okukutshelayo, ngisho i-roof, yabona lo uthayela lo, corrugated, yini, corrugated iron, kwakufanele ukuthi ngabe ungapha phezulu, kodwa manje khona useyila phezulu, okuchazela ukuthi usizi lo ngenhla kangakanani. Kodwa ke asibonge kubhuti omdala uMthombeni, uDuma ke, uthe uDuma ngoba namhlanje sizomkhipha, uzokhishwa la, uyiswa lapha ke sihamba. Uthe yena noma ebambekile la bambeke khona, ungakhali lokhu, ungakhali, ebambekile la bambeke khona, kufanele abantu behlale eminyango, ngoba nakho ukulindwe manje indaba zo MEC, ukuthi hey, manje ungqongqosha akekho, usakwenza into zabo. Awusangifuni? Hamba kumalume, hamba. Awusangifuni? Wegesi, uzumthatha. Awusangifuni lokhu manje? Wegesi. Gesi. Gesi. Uzumthatha. Igama lakho ugesi? Ukhanisani, siyamthanda. Oh, ugesi. Eh. Cishe electricity. Asala kancane bo electricity. Wegesi. Gesi. Fika this side. Yes, sihlushwa yilo ine project yakhe yedwa lo ugesi. Wegesi mthathe. Akamfuni wayena ugesi. Ngeke asambe naye sisi. Ya. Africa ma continent isimo ke lesesokususa ke la eh emva kokuthi kade kune disaster kule ndawo usisi lo wabe naye bese bemfaka la eduzane ukuthi naye akwazi ukuthi a benefit izinto ezenzekalayo ke la eSouth Africa la hleli khona thina kwi comfort zone khona abanye abantu abahleli ngesinqa esisodwa ngenxa yokuthi ke usizi lungenhla ya sizosuka siye lapha kodwa kwamanje ake sibeke la eh, sizokukhombisa nje ukuthi umphakathi lo uzobungaza ukuphuma kadadewethu ephuma lapha ezela phakathi uzomjabulela uzombongisa sinjalo-ke thina ama-afrika umuntu uma esehlelwe isehlo esihle siye sibe seduze naye sizokwazi kanjalo futhi uma kwehle isehlo esibi siba lapho eduzane sikwazi ukuthi sizoduduza sibambe la singabamba khona kodwa namhlanje usuku kudadewethu olukhulu usuku lwenjabulo nawe uyabona ukuthi iy'nyembe zigcwele amehlo akakwazi ngisho ukwenzani siyabonga siyabonga ah nkosi yami nalithwala izwi likaNkulunkulu siyabonga shwele ah Hey Africa my continent. Africa my home. Fihla ihlazo likamakhelwane wakho. Siqale khona nje induna siyabonga kakhulu nobukhosi siyabonga kakhulu. Lento nje ayisho ukuthi azizincane azizincane I mean aziziningi igameko lasifika khona uthola ukuthi induna ebize intuthuko akujwayelekile siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga baba induna ukuthi ifoni ade sikhuluma ngayo ukuthi ifoni umsebenzi wabe kuyilowo indlela yokufihla ihlazo kamakhelwane wakho ukufika lapho uthathe lesithombe lesi uthi ayi baba nduna kunalento enje ibaba nduna bese khona insizwa esigijima nazo uyazi mayibeka umfowethu uthi babesenanda hey cabanga kwakusemnandini laphana enanda ewest inanda ukuthi uyi-west kodwa ngoba um, umthombeni kwakukubo lapha umthombeni iy'hlobo zakhe wasumbamba ngejazi wathi awubheke yayibona le nto wasethatha isinqumo kuphi khona lapho wasithatha isinqumo ebumnandini siyabonga kubhuti omdala mina ngeke ngibize ngobhuti omdala la emakhaya thina sazi ukuthi ke ubhuti omdala umsebenzi wakhe kuwukuthi ke abheke zonke izinto ekhaya ukuthi ihamba kahle in one sikhala kuyena sonke futhi ke ubhuti omdala ubhuti omdala akayihlabi inkomo ubhuti omdala ukhomba inxeba bese ehlala enhla kwesibaya angithi bese ke beyihlaba abafana lowo endaweni noma emndenini osuke enikwe isikhundla sokuthi usibanibani ohlaba inkomo ma ihlatshwe usibanibani inyama yakhona kuba inyama eklasile angithi bhuti omdala uthe mayisehleli wase ekhomba umfana wathi nangu umfana wayihlaba woza lokhuza phela ubusumhlaba wenkomo woza lokhuza skip eh skip eh phe ayi lento senza isintu manje iphuma esingisini manje eh, ubhuti omdala umthombeni ufike wabikelwa kwathiwa na umonakalo wasethi okay kulungile na usemdala uhleli lapha enhla kwesibaya wena umhlaba wenkomo uma usuyihlabile inkomo inyama yakhona kuthiwa ihlasile isuke imnandi loyo e, engenaso ongazidli ihlunga ngithi um, engabi mnyama ehe kuba phela inkomo ubunandi bayo kulo muntu osuke ihlabile le makhaya asisho lezedutshulwa nesha umshini nansi ke inkomo usuyihlabile ke manje wena usuyabuya futhi uzotshela ubhuti omdala ukuthi bhuti omdala sengiwenzile ngayikhipha ngezithebe zakhona angithi izitho zakhona usuyenzile um, shuthi wena ukhishwe ubani bhuti omdala wathi hamba uhlaba leya nkomo njengamanje ke sesizoyithatha sesizoyibuyisa kubani kudadewethu okuyena nobekhalile siyabonga kakhulu enye into ke esho ubhuti omdala njengoba osho nje ubaba uSibiya esho ubaba uMbonani ukuthi uthi angeke kulindwe ngeke ingakhishwa iy'thebe kulindwe yena ngoba naye esebhizi ngezinye izinto uyayithi khiphani iy'thebe njengoba silapha nje siwumphakathi siwumndeni sizobungaza ukukhishwa kwey'thebe sekuyidina manje uthwalo femini sekuyadliwa manje uyaphuma umkhono uye ey'nsizweni esibayeni angithi siyaphuma isifuba siya komama angithi um manje sizokhipha isifuba isifuba lesi angithi Sizokhipha isifuba manje odadewethu, amantombazana angashadile ahlala ngapha, ashadile ahlala ngapha. Angithi? Eh, laba besebancaneka abasanda ukufika emshadweni ibona abasikela laba sebebadala. Kodwa ebekhonjwa ubani? Umama omdala, makoti omdala lo ikhiphe kanje. Ayisakhonjwa nje, isikhonjwa kanje. Eh. Angithi silapho. Sibale sithi Sibale sithi 3 3 2 2 1 1 Wayivula wavula. Ngena dadewethu. Yabona. Izohlala ezinyaweni. Hayi siyabonga. Siyabonga. Usengaka lo. Eh, nguMaria ithanda sambe sisi NjengoMaria ithanda ngizohlala la ezindaweni hlala ngizohlala ezindaweni zikaJesu njengoMaria njengoMaria ayethanda izohlala la ezinyaweni zika Awu ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu hlala izohlala ezinyaweni zikaJesu lala izohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMaria wayethanda njengoMaria wayethanda izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala la ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala la ezinyaweni zikaJesu NjengoMaria ethanda NjengoMaria ethanda izohlala la ezinyaweni zikaJesu izohlala la ezinyaweni zikaJesu NjengoMaria wayethanda NjengoMaria wayethanda Anginawo amandla. Anginawo amandla. Yebo. Naye ubaba nginaye umama. Umlambo ngimbonga kakhulu. Ukungithatha afika ngishuthela ekhaya. Bese ngiyabonakala. Lo uqale kwaba buhlungu enhlizweni yami. Kuba ngathi uthatha ihliziyo yami alilahla. Kodwa manje ngithi mlambo ngiyabonga kakhulu. Okwenzile. Ngicela ukuthi uphinde ukwenze nakwabanye. Kunzima ukuthi uyahlangana sakuhlangani. Uthi uthatha lokhu kuvele nje uhlangane ngithi ngibonga kakhulu Nkosi. Ngithi ngiyabonga kakhulu. Anginawo amaningi nje. Cela ukuma lapho.